Angibingelele bazalwane egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukuthi siphilile, siyaphila bafowethu. Abanye bavuka baye emsebenzini, abanye bavuka baye esikoleni, abanye bavuka baye endaweni ezahlukahlukene kuyiwa kuma-interviews, abanye bawenza ama-business sessions, abanye bawenza imihlangano ehlukahlukene. Siyambonga ukuthi uNkulunkulu ukuthi-ke usigcinile wasipha lolu suku lwanamhlanje. Ngaphandle kokumosha isikhathi-ke bafowethu, ake singene ezwini esingakhulekela namhlanje, silibheke laphana-ke kumahubo chapter number 119, sizofunda-ke uverse number 71 yena yedwa. Psalms 119 verse number 71 kufundeka kanjena ngesizulu: kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde izimiso zakhe. Bese ngibheka laphana-ke kwi-TPT, the punishment you brought me through was the best thing that could have happened to me, for it taught me your ways. Inkosi ibusise ukufundwa kwezwi layo egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Kunezinto ezenzakalayo empilweni zethu, kunokucindezeleka esihlangabezana nakho. Okunye kuza ngesitha, okunye kuza ngezimo nje ekhona emhlabeni, ngoba kusiko yonke into eza ngoSathane noma uNkulunkulu. Kodwa impilo nje iyodwa inezinto ekufundisa zona. Kunezinto ezikwehlela ngoba sisemhlabeni, kunezinto ezikwehlela ngoba ziyi-process of life. Kodwa futhi kunezinto elethwa uSathane esebenzisa abantu, esebenzisa wazona lezo zimo, ethi uzoqeda ngempilo yakho, ethi impilo yakho ayiphele, ayifiki impilo yakho ifike ekugcineni. Impilo yakho mayingabi na-purpose, impilo yakho mayingabi na-direction, impilo yakho mayingaziwa ukuthi ishonaphi. Hlanganisa izinto zingahlangani, thandaza izinto zingenzeki. Kunemimoya ethunyelwe emkhathini ukuba izokwenza umsebenzi onjalo. Kodwa leli zwi bafethu lithi noma kunjalo kude kukhona izinto elethwa uNkulunkulu, kunama-punishment alethwa uNkulunkulu, kunezinto uNkulunkulu akufaka kuzo uze uzizwe ukuthi engathi uyaphela, engathi into yakho iyaphela, engathi awusazi ukuthi nawe yini efanele uyenze. Uzocabanga ukuthi uSathane, ucabanga ukuthi ubabone nabantu abakuthakathayo, kanti uNkulunkulu usemsebenzini. Kunezinto obungeke ufundiswe uthisha esikoleni, kunezinto ongeke ufundiswe umfundisi, kunezinto ongeke ufundiswe abantu, ngisho ney'ncwadi ey'nkulu ey'hlulekayo. Kodwa uthola ukuthi uNkulunkulu kunezimo akufaka kuzo. Azi kahle ukuthi ukuba engakufakanga kule zimo, kunezinto ongeke ufunde. Ezinye izinto bafethu siyifunda kabuhlungu, siyifunda sisemeni. Ubone sewuphume ngale kwesimo, uthi uyabheka emuva ukuthi noma kwakufanele ukuba ngingene kulesiya simo. Namhlanje ngiyilokhu engiyikona ngenxa yokuthi uNkulunkulu wavuma ukuba ngingene kulesi simo. Lesi simo lesi sasingazile uzongibulala, kodwa sasizongifundisa into ethile. Singifundisa into ethile ngami, singifundisa into ethile ngabantu, singifundisa into ethile ngoNkulunkulu, singifundisa into ethile ngomhlaba, ukuthi njengoba sila emhlabeni, how should I behave uma ngihlangabezana nezimo ethile, kufanele ngenze njani. Kunabantu ekufanele ubahloniphe, ubahloniphise ukuthi kunezimo odlula kuzo. Kunabantu ekufanele ubathande, ubathandise ukuthi kunezimo odlula kuzo. Kunezinto ofanele ufunde wonke ama-fruits of the spirit, ngenxa yokuthi kunezinto uNkulunkulu akudlulisa kuzo. Ungene emgodini uzoshone phansi, ucabanga ukuthi uyafa, uyaphela, kanti uNkulunkulu uthi noma ngiseklasini mfana wami, kuseklasini. And uma uzoloku ungibuza ukuthi why ungena kulezi zinto ezenzakalayo, ngoba zizinto bekufanele zenzeke, ngoba vele zenzekile. Futhi uNkulunkulu maloku umbuza ukuthi lokhu kwenzeke kanjani, waloku umbuza lezo zinto uNkulunkulu ngenze kakuthathe azokukhombisa, ngoba ufuna ukuzibonela. Kodwa mangabe usezimeni uhlale ubheke ukuthi ngabe lezimo akusizo yini ezizongifundisa ubukhona bukaNkulunkulu, ezizongifundisa isimilo, ezizongifundisa ukuziphatha. Ngoba kunezinye izinto esiba nenkani kuzo njengabantu, sithi hayi mina ngeke ngikwazi ukwenza ukuthi, kodwa noma lisho izwi lithi kwenze, athi uNkulunkulu wena ngoba ngeke ukwazi, ake ngithathe isimo ngisibeke lapha kwakho, lesimo isona esizokenzela umsebenzi ukuze wazi imiso zami. Kunezinto wazocabanga ukuthi uNkulunkulu kulahlile, wacabanga ukuthi uNkulunkulu akakunakile, kanti ithi izwi kaNkulunkulu indlela zakhe afane nendlela zethu, nemicabango yakhe futhi ayifani nemicabango yethu. Uma ezofundisa umuntu akamfundisi ngendlela yethu. Ikhona indlela, the worldly way of teaching people, kodwa bese bakhona indlela kaNkulunkulu yokufundisa umuntu. Mhlawumbe lesimo kuso mfowethu nawe dadewethu, isimo esizokufundisa into ethile. Asebeke badlula ey'meni ethile bazokutshela ukuthi no mfowethu lalela, njengoba kuleso simo kuso bambelela mntaka baba. God is teaching you something that your pastor could not have been able to teach you. God is teaching you something that your parents could not have teach you. God is teaching you something that your teachers could not have teach you. uNkulunkulu kunezinto asifundisa zona bafethu, and indlela asifundisa ngayo akusiki indlela yabantu.
kodwa indlela yakhe. Uzokhuluma njengoDavide nawe uthi kwangilungela ukuba ngihlushe ukuze ngizazi imiso zakhe. Kwangilungela ukuba ngingene kulama afflictions, ngingene kule punishment. It was not there to kill me, but it was there to glorify or give me teachings ukuze ngazi ukuthi uNkulunkulu yini ayifunayo kimi. May God bless you kulolu suku namhlanje. uNkulunkulu anibusise, nisahamba niye emsebenzini, nisahamba niye ekoleni, wherever la niya khona. uNkulunkulu anivikele nibuye niphephile, nibonane futhi nemndeni yenu. May God bless you.